Eyo, this is your music with Makeba PMP under Home Run Network. Bafethu ujida wakhona le Pizza Respect kamgwagwa angihambi ke ngedwa ngihamba nabantu abadala bafethu mfanaka enelo ufikele khona le kwamakhatsina ngizongithola bafethu. This is your music, sikhuluma ngomculo wodwa lana bafethu, akukho kunye sikhuluma ngakho. Into engithanda ukuthi ngitshele yona uThato Kgatsi noSjava amahemhemu fire. Angeke nje lo ngikhuluma kakhulu kuloko ngisibasha kwacima kwanje ya leya number bafethu uma uthi awayizwa noma wayilaleli ngicela uhambe uyichecka njengamanje. Khona yonke indawo, ikhona ku YouTube, ikhona ku Spotify, ikhona ku Deezer, ikhona yonke indawo amahemhemu uThato Kgatsi noSjava. Kahle kahle uThato Kgatsi nje vele ayikho ingoma nje abhedayo kuyona, ayikho ingoma abhedayo kuyona. Imeke wangena nje ngomeni fire. Thato Kgatsi ke lo bafethu ngintshela ngaye, akekho munye ngaphandle kwaThato Kgatsi othi mengena inamba ishise. Cela nibheke bafethu leyo number yaThato Kgatsi ngendlela emojo bafethu, mnandi kakhulu. Iyona number engilala ngayo ngivuka ngayo amahemhemu fire. Lo mntwana mfethu uNkulunkulu umbusisile umphile. Sidlulele phambili ke bafethu kwenye ingoma enswempu ephumile, enswempu kakhulu, ingoma emnandi eshisa ikhotha ngendlela edlulele. Angifuni ungasho uma uthi awayizwa futhi nawe le number leyo ungayichecka bafethu. uDali Wonga, simi kanje, Fist Vocalistic and Mass Music. Yo. Usugijime kangaka uzofika papa senzo ungafaka umoya wakho.